Yazi ngiyathuka. Yini le ngaka Zandile? Eminyakeni emingaka kade ngakugcina. Kwenzekeni? Iyangidla lento ngoba ngiyabona ukuthi sengiselingedwa. Kwenzeka eminyakeni edlule uWinile wakhulelwa. Ingane yaze yaba na 4 months. Sayikhipha ingane yaphuma iphila sasivele siyiklinya ngenkaba yaze yashona. Hayi bo Zandile. Yini lento ngitshela yona? Hawu. Yazi ngabela ngaqhaqhazela. Ngajuluka namanzi. Sanibingelela ababukeli beBlaqlife TV. Siyanamukela futhi kwisiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli with your girl uLungster. Namhlanje sihleli noZandile Sokhela. Othi unodaba afisa ukukhipha esifubeni sakhe. Niyazi-ke babukela ukuthi into mayihlele esifubeni ungasazi ngisho nokuphefumula. Cela sibingelele uZandile. Sabona Zandile? Yebo sabona njani sisi? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Siyaphila. UZandile uba? Igama lami nguZandile ngwakaSokhela, ngineminyaka ewu-44, ngokuhlala ngihlala endaweni yaseLamonti. Endaweni yaseLamonti. Yebo. Okay, ngoba uhlelo lesihlalo sethu namhlanje ngithi uyazi ukuthi na uhlelo lithi sikhipha imfihlo. So, ithini le mfihlo ofisa ukuyikhipha and ufisa ukuyikhiphela ba? Hey sisi, imfihlo ngifuna ukuyikhipha ngicathi isineminyaka mhlawumbe sidlulile ku-20 years. 20 years? Yebo. So Zandile kuthathe u-20 years wonke uze ukwazi ukuyikhipha. So sonke lesi sikhathi ukhona omunye oyazi le mfihlo noma bekuwena wedwa? Kahle kahle obeyazi umngani wami omunye sewashona. Omunye sewashona? Yebo. Okay, sasu-3 sabangani. So sekusele wena wedwa oyazi le mfihlo? Yebo, sekusele mina. Ubufisa ukuyitshela ba? Bengifisa ukuthi ngitshele usisi wakamdletshe ngoba yena yedwa sekhona. Yena yedwa sekhona. Yebo. Ungathanda ukusibriefa kancane ukuthi ke nale mfihlo leyo ukuthi mayelana nani? Usiphi nje kancane? Sisi sasu-3 iminyakeni nje idlule ngicathi njoba ngeke ngasho iqaleni iminyakeni ewu-20 idlule sasabangani siwu-3. Okay. Okusho ukuthi nathi sasiyibona sisemntombini noma sesebasha sidla ubusha bethu ngalezi zikhathi. Kwenzeka ngelinye ilanga umngani wethu omunye lo engithi wakamdletshe wasitshela ukuthi usekhulelwe. Mangabe sitshela ukuthi usekhulelwe kwasho ukuthi kwakukhona abantu ababejealous bafike benenkontraki zaka-Telkom bekugxumeka iy'ngodo. Iy'ngodo. Yebo. Okay, ngicela ukuphula ulimi la. Nani neminyaka emingaki mhlawumbe i-age group? Mhlawumbe sasela ku-25. 25. Kuwukuthi lo munye engikhuluma ngaye sasilingana naye mangingaphosisi sasino-24, 25 kanje. Lo omunye sasinaye wayemdala kunathi ngoba yena wayeno-29 years. Oh, okay. Zandile manithi no-2025 angiboni kuyimfihlo enkulu ukuthi umuntu ukhulelwe. Angiboni ukuthi sengaze kufa umuntu ngoba phela ingane kuthiwa isibusiso. So kukhona yini okungaphezulu kwalokho? Hayi kona ke kuthiwa isibusiso ukuba khona komntwana. Yeah. Kodwa-ke ngendlela esasike sixoxe ngayo sabangani wekasho uWinile ukuthi kubo nami ngiyazi bese kusele udadewabo kuphela. Abazali bebengasenabo. Kwenzeka-ke nje bese kuthi ukhulelwe nje ukhuleliswa umuntu oyinkontraki. Njengoba nazithi abantu beyinkontraki kuqala babefika benze lento abayenzayo bese beyahamba. So wasekhuleliswa umuntu oyinkontraki ke. Kwacaca ukuthi sefuna ukusikhipha isisu. Ngalesa sikhathi nathi sasebancane sasingazi weyiloke ebhizi ephiza imithi ngoba wathole sena 2 months ukuthi ukhulelwe. Eloke ephuza imithi singazi ukuthi ikuphi esizokwenza. Okay, Zandile ukuphula ulimi nje. Ngoba uthi uwena ofuna ukutshela udadewabo. Kanti yena uphi baWinile? Istory ngiza naso sisi. Hayi wazama ukuyikhipha ingane kwaze kuba ingane isiba na 4 months.
ingane. Kwasho ukuthi masina 4 months lo ngane sicabanga ukuthi nathi sasingazi ukuthi sekuyingane esiphefumula. Zandile, ngicela siyibambe lapho sithinte udada kwabawinile ngoba ngathi le iyasinda. So khona uzokwazi ukuchazela lonke udaba singababukeli nathi ekhaya silizwe ukuthi kuqhubeka kanjani. Ake simfonele. Hello, Khala. Hello. Sawubona njani? Ngiyaphila unjani sisi? Ngiyaphila. Ulungista lo okhulumayo ngikuthinta from Blaqlife TV. Singakwazi ukukhuluma? Yebo sisi, ngikhuluma. Okay, ngiyabonga. Siqhamuka ohlelweni elibizwa ngokuthi ke SIKHIPHA IZIMFIHLO. Ngabe uyamazi uZandile Sokhela? Zandile. Okay, ngiyambona. Uyamazi? Umazi Yebo. kanjani? Ngimazi umngani kadadewethu. Oh, umngani kadadweni. Uwinile. Okay. uZandile namhlanje kunodaba afisa ukukhuluma nawe. Yebo sisi. Okay. Zandile, ungaqhubeka. Niyaphila sisi? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngibhalele la ka-Blaqlife TV ukuthi kunemfihlo ekade ngangifisa ukuthi ngikutshele yona. Manje ngihlulekile ukuthi ngikwazi ukuthi ngikutshele wena ngikubona ngase ngicela abakwa-Blaqlife ukuthi bangisize. Ngase ngibhalela khona. Yazi ngiyathuka. Yini le ngaka Zandile? Eminyakeni emingaka kade ngakugcina. Kwenzekeni? Iyangidla lento ngoba ngiyabona ukuthi sengiselingedwa. Kwenzeka eminyakeni edlule uwinile wakhulelwa. Ingane yaze yaba na 4 months. Sayikhipha ingane yaphuma iphila sasivele siklinya ngenkaba yaze yashona. Hayi bo Zandile. Yini lento ngitshela yona? Hawu. Yazi ngabele ngaqhaqhazela. Ngajuluka namanzi. Manje inkinga yami sazama sinothobile ukuthi simsize uwinile ngoba wayesephelelwa amandla sathi simphuthumisa ekliniki wathi angeke azakwazi ekliniki ngoba uzoboshwa ngalesa sikhathi wathi mangabe ukhipha ingane wawuboshwa ngoba kuthiwa usubulalile umbulali wasethi singamiyise ekliniki. Manje kungiphatha kabi angisamboni ngoba samshiya la salahla khona ingane. Kule minyaka emingaka Zandile ungathola nemfihlo engaka. Yazi noma usozohamba emhlabeni. Kwawena mina ngisakwazi. How many years nje ngakugcina? Angimazi uwinile samshiya khona lapha emhosheni owawunomfulo ohambayo ngani ngoba ingane sasiyoyitshenga khona. Naye samshiya khona ngoba wayesephelelwa amandla singasakwazi nathi sinothobile ukuthi simsize ngoba bengafuni ukuya ekliniki. Oh Jesu. Ngicela ukubuza umbuzo wodwa nje Zandile ukuthi mawuthi nakinya ingane ngenkaba nakwenza kanjani lokho niyizwe ikhala mangicabanga. Nasithathaphi isibindi ukuthi niqhubeke inkinga. Aphuma ngesikhathi ekhanula ingane sathi akafuthi ibhodlela ngoba sasingazi ukuthi yenze njani. Sathi akafuthi ibhodlela kwaphuma ingane kuqala kwase kuphuma nento nenye into nje engicabanga ukuthi kwakumzanyana ngangawa sasingawazi ngoba sasingenazi ingane ngalesa sikhathi. Kodwa ngiyacabanga ukuthi kwakumzanyana kwaphuma nje kuyisigaxa kunentambo sayigoqa ingane sasese. Ubani owaqhamuka nalelo cebo lokuthi ayukuthi ngiyacindezela Zandile but ngizama uku-understanda lolo suku ukuthi uba waqhama nokuthi ingane ayikinywe. Thobile. Thobile. Wayemdala kunathi. Uphi yena uThobile? Washona ngobulawa yi-COVID. Ubulawa yi-COVID. Yebo. Manje iyangidla kakhulu lento ngoba ngiyabona ukuthi ngiselingedwa.
Sibongile, Angimazi nowinile ukuthi Yebo waphelela. sisi. kulo mzuzu lo uzizwa unjani? Hey, yaze buhlungu inhliziyo yami ngento engizwayo sisi. Angisakwazi nokukhuluma. Angazi ukuthi ngithini sisi. Umntakama akhalile 20 years singazi ukuthi washonaphi. Ngixolisa kakhulu. Ngixolisa sisi Sibongo. Eyi, yaze buhlungu inhliziyo yami ngento engizwayo. Laze lonakala usuku lami. Awu, kodwa-ke ingane kama. Kodwa kusenani. Kulo 20 years zandile. Uhleli nento engaka. Ubuzizwa unjani? Uwumuntu kade nibizana ngabangani mombona usibongile kubingelela. Ubuzizwa unjani? Njengoba besihlala emgaqweni owodwa lapha eLamonti. Mina ngavele ngadecide ukuthi ngivele ngisuke kulowa mgaqo. Wahamba. Yebo. Ngoba uThobile yena beseshadile. Sibongile. Yebo sisi. Sengibuza nje njengoba nami nginaye usisi ukuthi i-relationship yakho noBawinile ibinjani ukuthi wayengaze babone ukuthi kena isinqumo esilungile ukuthi bangaze benze lento abayenza. Ibingekho inkinga, yayingekho inkinga. Angazi ukuthi lesi sinqumo angazi lento ayenziswa yini, ngabe ngiqamba amanga. Ngoba nasekhaya nje somndeni oright. Angazi. Ngoba uthi lolu daba selifika noma esadlula, usho ukuthi noma wadlula enenhliziyo ebuhlungu engayazi indodakazi yakhe. Ya, uma wabulawa yiyona i-depression. Ngoba behlala khale, eyibuza ukuthi engabe umntanakhe washonaphi. And umzali akufanele adlule entweni ekanjalo. Ya, yaze buhlungu into engizwayo. So Sibongile mawucabanga ngiyazi ukuthi kena uZandile bengahlala nalemfihlo le ayigcine kuyena azayithatha ayisegodini njengoba uThobile naye enza. So mawucabanga ungakwazi ukuthola enhlizweni yakho ukuthi umxolele. Hey, siswami. Ngiyabonga nje ukuthi uZandile aphumele ubala. Sazi ukuthi umntakama ukuthi kwenzakalani noma singaziyo ukuthi wanyamalala washonaphi. Asazi noma naye wayiphonsa emfuleni wafa. Yabona nje ubuhlungu lokho. Kodwa-ke ngoba angazi ngathini, angazi. Mhlawumbe uZandile ngoba uyangazi ukuthi mengifuna uzongitholaphi. Angabuye eze la kumina sihlale phansi sikhulume. Zandile athina amazwi akho okugcina kuSibongile. Sisi Sibongile, ngithanda nje ukuxolisa kakhulu. Mhlambe nami sengizokuthola ukuphumula enhlizweni ngoba bengakutholi ukuphumula ngomngani wami Winile ngoba angimazi. Ngiyafisa nami ukwazi ukuthi waphelelaphi. Mhlambe naye washona noma mhlambe wathola usizo. Bese ngifisa nje kwayikona lokho ngazi ukuze nami ngizokuthola ukuphumula enhlizweni yami. Ngiyaxolisa kakhulu ngesakwenza. Hey, ngiyakuzwa sisi. Kodwa-ke ngicela ukuthi sibonane ngoba wena uyazi uzongitholaphi. Kule minyaka emingaka nje sagcinana mina ngisakwazi. Mina ngisala wangishiya khona ekhaya. Ngiyacela nje ukuthi uze sikhulume lento umlomo nomlomo. Siyabonga kakhulu Sibongile ukuthi uthathe i-call yethu noma ibinzima kwamina ngiyaqhaqhazela. And ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzokuqinisa akuphe nokuthula okudingayo. Ngiyathemba futhi noZandile nizokwazi ukuthi nikhulume, nixolelane, niqhubeke nibe usisi. Siyabonga kakhulu. Siyakuthanda Blaqlife TV and we'll be in touch nawe sikubheke ukuthi yena ukanjani. Okay sisi, ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Zandile angikaze ngidile nemfihlo engaka.
ehlelweni lesikhipha izimfihlo. And ngoba sihleli la mina nawe sowumama, unazo ingane? Yebo, senginazo zona, kodwa eyodwa yashona inonyaka. Okay, wabuza ubuhlungu bokushelelwa ingane ingathintwanga wena. Ngakuzwa kakhulu ngoba namanje ungathi kusayizolo uma ngiyicabanga ngoba ngase ngikwazile ukuyiphatha. Ngishintshe inapukeni ngiyifide. Uyifida. Yebo. So i-pain yokulahlekelwa ingane nawe usuyayazi. Kakhulu. And ngiyacabanga kukhona umama ohleli lapha ekhaya oyazi i-pain and ocabangayo ukuthi kunabantu abaney'bindi zokuxina iy'ngane bayilahle emfuleni. But azile ukuzokujaja ngalokho. Sibonga ukuthi na uwazile uthathe isibindi uze uzokhuluma noSibongile, of which naye kuzomsiza umkhulule emoyeni. Zwile ukuthi noma ushonile ubulawa yona i-depression elokhu eyibuza ukuthi iphi ingane. Nawe sokutholela usizo uze ukwazi ukuphola enhlizweni. Babukeli be-Blaqlife TV, impilo inzima la emnyango. Ngiyacela siyanxusa ukuthi uma udinga usizo ufuna ukukhuluma, khuluma. Ungaze uthathe isinqumo esizophendula impilo yakho yonke. Ungaze wenza i-decision ukuthi noma uhleli uyibuka esibukweni uyibone ufana nesilwane. So Blaqlife TV siyanthanda. It's your girl uLungsta. Please mawunenkinga, reach out to us kule number ebhaliwe. Please like, share and subscribe. Nisale kahle. Is there